uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu esiphilile usuku oluhle kangaka. Namhlanje ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu wethu onomusa. Sibonga uthando, sibonga umusa wakho. Sibonga ukunakekelwa, sibonga ukubiyelwa nokuvikelwa. Sibonga Nkosi ukuthi usiphile nalolu suku ukuba siqhubeke sidumise igama lakho. Siyacela-ke Nkosi ulenzele igama lakho udumo, ngoba izibongo zingezakho kuphela. Akekho omunye ofanele udumo ngaphandle kwakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sisazofunda izwi lakho ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu. Khuluma nathi-ke Nkosi ngomyalezo wakho namhlanje. Siwulindele ngenjabulo, iba nathi-ke sisaqhubeka. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngibingelele bazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngizoxola-ke namhlanje endaweni ekude, ngikwi-parking lot. Sengiyabona ukuthi angithumele lo myalezo ukuze ngoba ngizoze ngifike ekhaya ntambama mhlawumbe ebusuku. Ngiyacela-ke ningibekezelele isimo engibhekene naso kulezi iy'nsuku, isimo esingekho stable, isimo nje singishonisa le nale. Kodwa ngibonga uNkulunkulu. Bazalwane, angiphezi ngani. Siyabonga imikhuleko, uNkulunkulu uyaphendula. Siyabonga ukusithwala emkhulekweni yenu. Ngisakhona-ke la esibhedlela. Inkosi isenathi kakhulu. Sibheka nje amandla akhe, sibheka ubukhulu bakhe, siyambabaza. Athi ohlabelela kahle, ngibabaza okwenzileyo Nkosi. Ngiyababaza nje, ngiyababaza. Ngibabaza ukuthi ilanga liyaphuma libe lihle. Kwesinye isikhathi linethe kube ne-snow. Kwesinye isikhathi kubande kakhulu. Bese siyezwa izo zonke izinto ezisenza ukuthi sibone ukuthi sisemhlabeni owenziwe ngokumangalisa uNkulunkulu. So bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Hhayi isimo ebesibhekene naso, inkosi yasilwela, yasiqobela. Asikwazi vele ukuzilwela thina. Ngidlule lapho bazalwane, bengithanda ukubonga nje, ukudlulisa ukubonga. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sizofunda-ke bazalwane izwi la encwadini ka-Exodus. Sizofunda ku-Exodus, sifunde uchapter 33, siqale uverse 17 ukufunda. Exodus 33 verse siqale kuverse 17 so sigcine ekupheleni. Uxolo. uJesu Kristu uyinkosi. Asifundeni-ke bancane. uJehova wathi kuMose, ngiyakwenza nalokho okushiloyo ngokuba ufumene umusa emehlweni ami, ngiyakwazi ngegama. Wayesethi, ake ngibone inkazimulo yakho. Wathi, ngiyakudlulisa phambi kwakho ubuhle bami, ngilimemezele igama likaJehova phambi kwakho, ngibe nomusa kuyena engithanda ukuba nomusa kuye, ngibe nesihe kuyena engithanda ukuba nesihe kuye. Wathi, awunakubona ubuso bami, ngokuba akukho muntu ongangibona aphile. uJehova wathi, bheka nansi indawo kimi, uyakuma edwaleni. Kuyakuthi isadlula inkazimulo yami, ngiyakufaka ofantwini lwedwala, ngikumboze ngesandla sami, ngize ngidlule. Bese ngisusa isandla sami, bona umhlane wami, kepha ubuso bami abuye ukubonwa. Izwi lakho Baba wethu ongcwele, siyathobeka, siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Leli zwi-ke bazalwane
esizovuselelana ngalo kulolu suku lwanamhlanje. Sise esikhathini esomkhosi womusa. Sinezinto eziningi ezenzekayo. Sihanjelwe ngabazalwane, umzalwane wethu. Sinezinto nje eziningi. Athi umhlabeleli ecilongweni, impi isashisa, qina uthi ngqi. Ungesabi, nanguJesu nawe la. Athi nazi izingelosi zokuphatha, zikise kahle ekhaya, bese thibala isibusiso. Sikuleso sikhathi-ke bazalwane, isikhathi la sicela uNkulunkulu esenzele umusa. Siyambona esenzele umusa usuku nosuku. Uthi-ke uNkulunkulu, indaba le, ingxoxo le iyayiphakathi kukaMose noNkulunkulu. Nizokhumbula bazalwane ukuthi uNkulunkulu wayekhuluma ngqo noMose. So ingxoxo yabo le, uMose wayethe ucela ukubona inkazimulo kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngaphambi kokuthi athi kuMose, nansi inkazimulo yami, uthi ngiyakuba nomusa, kuye ngithanda ukuba nomusa kuye. Ngibe nesihe, kuye ngithanda ukuba nesihe kuye. Kusho ukuthi uma ngabe uMose wayengawufumananga umusa kuNkulunkulu, uNkulunkulu wayengeke amnikeze ilungelo lokuthi acele noma yini. uMose kusho ukuthi wayemi kahle phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wamnika i-right ukuthi cela noma yini. Nathi sinikiwe lelo lungelo ukuthi asicele sikuthandayo siyakwenzelwa. Uma nje amazwi kaNkulunkulu ehlala kithi, nathi sihlala ezwini likaNkulunkulu, sicele sikuthandayo sikwenzelwe. uMose-ke uyacela la, ucela ukubona inkazimulo kaNkulunkulu. Ucela ukubona nje inkazimulo. uMose sikhuluma ngaye la, uMose wayebone isihlahla sivutha. Izwi lakhuluma esihlahleni sivuthayo. uMose okwathi wakaphosa induku yaphenduka inyoka, iphose phansi. Eyakhe induku yaphenduka inyoka ngezwi likaNkulunkulu. uMose yilo kwakuthiwa akakhipha abantwana bakwa-Israyeli ekuhluphekeni eGibhithe ngezwi likaNkulunkulu. Uzathi kwenye indawo uMose, Nkosi, uma ungahambi nathi ngeke size sisuke la, ngeke sihambe. Kodwa usho ezwini ngoba wayengakaze ambone uNkulunkulu. Wayebone izimangaliso zikaNkulunkulu. Senzele umusa bazalwane, ngoba uNkulunkulu uthandile ukusenzela umusa. Sifumane isihawu ngoba uNkulunkulu uthandile ukuthi sifumane lesi sihawu. Singasidelela kanjani? Singasuka kanjani kuNkulunkulu osithanda kangaka? Iyaqhubeka-ke indaba. uMose ucela ukubona inkazimulo. Njengoba sisemkhosini nje womusa, engathi bengabe sicelile nathi ukubona le nkazimulo kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyayikhombisa inkazimulo yakhe usuku nosuku kuyithina. Kodwa ngesinye isikhathi simboze iy'nhliziyo zethu namehlo ethu nemiphefumulo yethu, sikumboze ngengubo eyosizi lwasemhlabeni elithi izwi likaNkulunkulu kungokwesikhashana. Bazalwane, sinokwenza ukuthi sibone ungazuthi lokhu esikuzwayo manje kuyinto ezohlala ikhona, into yaphakade. Yingakho-ke bazalwane, namhlanje sizokhumbuzana ukuthi uNkulunkulu usasenzela umusa. uNkulunkulu usasipha isihawu, kodwa uthi asihlale kuye namazwi akhe ahlale kithi. Khona-ke socela esikuthandayo sikwenzelwe.
Ngike ngabheka nje ngisendleleni ngidrayiva ngizalala ngikhona. Ngibheka ukuthi hey, uNkulunkulu ngendlela asesize ngayo asesabi. Ngithe uma ngiphuma ekuseni imoto bengiyipake ngaphandle ngingangenanga egaraji. Uma ngifika ngithi ukhiya awuvuli ukhiya, kanti imoto ilala ingakhiyiwe. Sengithi kwengihamba naye, hey, singayaphi uma singasuka kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wethu usigadile, usibiyele, usinakekele. Sike sihambe ekhaya kungabi bikhona muntu, akukho ngisho ama-butler guards. Kodwa akugqekezwe, sibuya kunjengoba kunjalo. uNkulunkulu wethu usibiyele. Mhlawumbe ukuthi sikholwa kakhulu ukuthi usibiyele, so akafuni ukuphoxa igama lakhe. Mhlawumbe nawe ubungayithatha le ndaba uyenze yakho, uthi ngibiyelwe, ngenzela umusa, ngoba uNkulunkulu uthandile ungenzela umusa. Hhayi ngoba bengiwufanele, hhayi ngoba bengiwudingile kangako, kodwa ngoba ubonile yena, wathanda ukuthi angenzele. Sinalokho-ke bazalwane, sidinga ukuqinisekiswa nje, ngoba sikhulumile ngokukholwa. Sidinga ukuqiniseka ngezinto ezingabonwayo. Sazi ukuthi uNkulunkulu lokhu angasikhombisanga khona uyakwenza yena uqobo, ngoba lokhu asikhombisa khona yilokhu asipha amandla okukwenza. Bazalwane, ngisemseni ngibheka umusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu uveza amathuba okusikhombisa umusa nasey'meni ezibuhlungu. Ngike ngasho ngiqala ngathi Sanjelwe umzalwane. Sekunabazalwane mhlawumbe ababili ade ngisondele kubona, asebehambile basenkosini. Kodwa kubona ngifunda into eyodwa yokuthi uNkulunkulu ubenzela umusa ngendlela yokuthi ngendlela ababeyicola ngayo, beyicola besheshisa, beyicola singazelele ukuthi balungise indlela. Umkhuleko wami uthi, Nkosi, namhla usungilanda nami, angibe sendaweni efanele, ngicolekile, ngi-right, ukuze ngiyembathe phela le ngubo okukhulunywa ngayo ukuthi icolekile. Simbatha mase sishiye idokodo lomhlaba. Bazalwane, iyaqhubeka-ke indaba kaMose, iya ekutheni uNkulunkulu umenze njani uMose ukuze uMose abone inkazimulo. Ngiyafisa-ke isikhathi siyaphela, le ndaba injana yona, kodwa ngokusizwa inkosi uma ngabe kuthiwa sibuyele sobuyela nangelinye ilanga. uJehova ngaleso sikhathi uJesu wayengakafiki emhlabeni, hhayi ngoba wayengekho, ukuthi wayekhona ekuqaleni ewulizwi, uthi wayekhona eyingcweti yomsebenzi. Kodwa wayengakafiki kuMose, wayengakamboni uMose. uMose wayesadila noNkulunkulu Baba. Uthi-ke uNkulunkulu Baba, akekho oke angibone, angeke ubuso bami bubonwe. Uvesi 23 uthi abuye ukubonwa ubuso bami, kodwa siyobona umsebenzi wakhe, sibone izwi lakhe, simbone ezwini lakhe, sibone ubuhle bakhe emsebenzini ayenzile. Uthi-ke kuMose, into yokuqala azoyenza ukuthi abone le nkazimulo ayifunayo, uzodlula abe semfaka edwaleni. Uthi bheka nansi indawo kimi, ngizokufaka emfantwini wedwala. Siyazi ukuthi idwala linguKristu. Uthi-ke uNkulunkulu uzofaka uMose amfake la emfantwini wedwala. So bengithanda abazalwane ukuthi namhlanje ake sivume ukufakwa emfantwini wedwala. Uma ufakwa emfantwini wedwala awungeni smoothly, ngoba umfanti kuyenzeka ukuthi ungabi smooth. So kudinga ukuthi kusale ezinye izinto, mhlawumbe kudabuke ney'mpahla, mhlawumbe kusikeke nesikhumba, mhlawumbe kusale nezinto obuyiphethe.
ukuze ungene emfantwini. uNkulunkulu la usikhombisa ukuthi sidinga ukungena sinjengoba siyithi singathwele singene kulo mfanto. Futhi ugcizelela uNkulunkulu ukuthi angeke sayibone inkazimulo uma singangenanga emfantwini. Isimemo ke namhlanje sithi funa inkazimulo kaNkulunkulu. Ikhona uzokwazi ukuthi uhlengeke uphephe, ufumane lo musa, ufumane lesi sihe sikaNkulunkulu. Akasho uNkulunkulu ukuthi sengiphelelwa umusa noma sengiphelelwa isihe njengoba thina emhlabeni sikwenza. Kodwa uthi uNkulunkulu, bheka indawo kimina bese uyama kuleli dwala. Mina-ke ngizokufaka emfantwini. Lithi izwi likaNkulunkulu angisazi ukuthi kuphi. Kodwa uthi akekho oza kuBaba engadonsiwe uBaba. Uthi uJesu akekho oza kimi engadonsiwe uBaba. Ugcwalisa lona leli zwi ukuthi uthi uNkulunkulu uzomisa uMose edwaleni. Uzothi uma esedlula uNkulunkulu ebesemfaka edwaleni. uNkulunkulu ushifta i-responsibility uyiphosa endodaneni, uyisa kuJesu oyidwala. Uthi uMose akeme edwaleni ngoba uJesu wayengakezi emhlabeni ngaleso sikhathi. Kwama kwabhalwa kwayidwala. Kodwa uma sifunda ukuthi lilodwa idwala, siyabona ukuthi uJesu lo esingeke saya kuNkulunkulu, ngeke sayibona inkazimulo kaNkulunkulu singayanga kuJesu. Ngeke sabona umusa kaNkulunkulu nenkazimulo yakhe nesihe sakhe singazange sangena edwaleni elinguKristu. Bazalwane, yiyo le ndaba namhlanje engithintile kakhulu emoyeni wami. Bengingeke ngikhulume ngayo ngisekhaya, khona enye eyavuka nje izolo ngathi hayi sekuyiyona inkonzo yanamhlanje. Kodwa mase ngila ngiyabheka umusa kaNkulunkulu. Ngiyabheka ukuthi sibone inkazimulo kaNkulunkulu ezintweni asenzela zona ezinye zingasifanele. Sibone nathi ukuthi lokhu bekungeke kungifanele mina. Kodwa ngoba uNkulunkulu uthi engithandayo ukumenzela umusa, engithandayo umenzela isihawu, saba nenhlanhla yokuthandwa ukuthi uNkulunkulu athanda ukusenzela nathi. Ngiyambonga kuNkulunkulu bazalwane kakhulu ngaleli thuba nangaleli zwi. Liyawusebenza kakhulu umphefumulo wami. Ngiyafisa ukungena emfantwini. Ngiyafisa ukuthi sengisemfantwini ngiwubone umhlane kaNkulunkulu. Ngibone ubuhle benkazimulo yakhe. Ngibone ubuhle bendawo akhe kuyona. Ekusithekeni kophezu konke. Ngibone. Ngoba phela sikholwa izinto esingayibonanga. Ngoba esikubonayo sikukholelwana. Bazalwane, uNkulunkulu wethu uthembekile. Muhle ngendlela emangalisayo. Uthi-ke kuyothi sadlula inkazimulo. Inkazimulo isadlula. Wena-ke ngiyakufaka emfantwini. Asifakwa emfantwini bazalwane ukuze singayiboni inkazimulo. Sifakwe emfantwini ukuze umuntu ongaphakathi kuthina ayibone ngokupheleleyo inkazimulo. Ungabheka ngamehlo. Kunomunye umzalwane owake wakhuluma into emangalisayo kumina. Wathi uma umuntu ekubheka ngamehlo akakwazi ukubona ingaphakathi lakho nokuthi ucabangani nokuthi uzizwa kanjani. Ungahleka ngaphandle kanti ngaphakathi usho onke amagama amnyama amakhulu asabekayo inhlamba. So uNkulunkulu ufuna sidlule kuleso simo sokuba
two-minded, angazi noma ngisho kahle, ukuthi ingaphandle likhombisa okunye, ingaphakathi lisho okunye. Ufuna siphelele. Uma sifake edwaleni, usifakele ukuthi asiphelele. Uma sivala amehlo akho, kubone ukuthi uma ngabe udumisa noma kudunyiswa enkonzweni, uma uvala amehlo, ubona izinto ezingabonwa ngamehlo enyama. Uma ngabe uvala, ingakho kwaze kwavela indaba yokuthi asikhuleke sivala amehlo, ngaphandle kokuthi siyaphazamiseka sibuka izinto ezidlulayo nezenzekayo, kodwa kakhulu sibuka umuntu ongaphakathi usuke esesebenza ngaleso sikhathi. Bazalwane, uNkulunkulu wethu uthembekile, akakhuluma iphutha, ayikho inkohliso kuye. Ngempela uyena osidonsayo, futhi ngempela uyena osifaka edwaleni, uyena osinikezela enkosini uJesu. Bese thina-ke sesiyaphunyuka kwi-process, sisasendleleni, sisanikezelwa, siphunyuke, sisafakwe edwaleni, sigxume, sithi kubuhlungu, siyoma lapha kude, bese sithi Nkosi, Nkosi, nakhu ngiyahlupheka, nginakudla, nginamsebenzi, ngiyagula, ngiyagulelwa, ngiyashonelwa, yonke leyo nto, ngiyathukwa, ngiyazingelwa. Kodwa uNkulunkulu usiphile, wasipha i-safety, wasipha idwala esingena kulo, lona bese linakekela konke kwethu. Manje-ke bazalwane, le ndaba iyasikhumbuza nje ukuthi yazi ukuthi ezimeni zonke ake sifune nje inkazimulo kaNkulunkulu, ukuze athi mangabe sesinika yona sizwe siphephile. Uyazi ukuthi idwala noma bengadubula angeke liqhekezeke uma bengalibhombanga, noma bengalibhomba ngeke liphenduke libe inhlabathi noma libe ngamanzi, kodwa libe ngama-particles edwala, libe yingcezwana zedwala. Kusho ukuthi idwala liqinile. Athi-ke umhlabeleli idwala lami liyaqina, liwumpheme wokuphephela. Ngempela bazalwane, uJesu Kristu ungumpheme wethu wokuphephela esimnikeziwe uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi uNkulunkulu Baba uthi esidonsa asimise kuleli dwala, idwala livuleke, bese thina siyangena. Bazalwane, angazi ngayichaza ngithini le nto, iyangihlula ukuyichaza ngoba isebenza mina ngaphakathi. Iyangihlula ukuthi ngiyiveze kunini, kodwa uNkulunkulu ongumnikazi wayo uyena uzoyiveza kunini. Asibalekeleni edwaleni bazalwane, asiyifune nje inkazimulo kaNkulunkulu. Noma ngabe ulambile, akukho ozokuphekela abantwana. Noma ngabe usulahliwe-ke, thina besifazane silahlwa ngobaba, kube ngathi kumnyama emhlabeni. Noma ngabe-ke usushiyiwe zihlobo, ushiyiwe ngabangani, ushiyiwe ngabantwana bakho, kukhona leli dwala elingashiyani. Ake sifune inkazimulo kaNkulunkulu. Uma sifuna inkazimulo kaNkulunkulu, uNkulunkulu Baba uzosenzela konke lokhu, asidonsa sise endodaneni. Khona into-ke engiyithandayo ngedwala elinguKristu, ngithanda ukuthi uthi yena aye futhi kubaba wakhe, ancenge, athi Nkosi, bonke ongiphe bona ngiyacela ukuthi ubabiyele, kungalahleki noyedwa. Hawu bazalwane, kodwa sesinxuselwe kangaka, senzelwe okukhulu kangaka, siphunyuka kanjani? Usungasaliswa indwangu nje, isidwedwe sokugqoka, usaliswe nje ukuthi wena awufuni ukuthi ube ney'nwele zakho, usale ngempela ebuhleni obungaka bokulala, ukwazi ukuthi ngizungeziwe amasosha ezulu, uhambe endleleni wazi ukuthi ngibiyelwe, udle ukhululeke, uwazi ukuthi lokhu kuyisithelo somsebenzi omshikashika inkosi engiphe wona. Ungaphuci umuntu ngobugebengu nangani, ungabrayibhi, ungakhonzi abanye uNkulunkulu, khonze yena yedwa. Sesingasala bazalwane,
Ngibala lezi zinto ey'thinta thina besifazane. Ngibala lezi zinto okuyizona ey'susa umsindo omkhulu kulezi nsuku. Akusho lutho bazalwane, ngicela ukuniqinisekisa. Yisa inhliziyo yakho kuNkulunkulu. Uma wena uzofuna inkazimulo, uzoba nomusa kuwe wokuthi akuprune, akulungise, athene khona uzothela iy'thelo. So ekutheneni kwakhe kungenzeka athene asuse lezi zinto ey'khonzile. Kungenzeka ukuthi akusize ukuthi uhlukane nezinto angayifuni. Usizo lwethu luvela kuJehova bazalwane. Yena owenzile izulu nomhlaba. Mayenza umhlaba akukho athi angizukwenza lokhu abantu sebeyozenzela bona. Cha. Wakudala nje konke kwaphelela eplanini yakhe. So bazalwane asingazenzi, asingalingisi labo bazalwane basendulo. Athi aniyokuhlanganyela nezizwe enihlala phakathi kwazo, ningaganiselani nazo, bagijima bayothatha amakhosikazi kuzo. Afika amakhosikazi afika ney'thixo ey'khonzwayo kulawo mazwe. Ngisho inkosi uSolomoni nayo yagcina ithathile ezizweni uNkulunkulu ayethe angayithathi. Nawo amakhosikazi akhe afika ney'thixo. Bazalwane asingahlanganyeli ey'ntweni uNkulunkulu angayifuni. Asingahlanganyeli ezintweni uNkulunkulu angazifuni. Ngoba uma esesebenzisa igama lokuthanda, kusho ukuthi khona azongabathandi ngezimo ey'thize. Qaphelani bazalwane, asiqaphele sihlale othandweni. Lubanzi lujulile luyazeka yini pho? Asihlaleni othandweni likaNkulunkulu khona ezoba nomusa kithi, abe nesihe kithi. Asenzele ngokuthanda kwakhe. Asikwazi ukuphoqa uNkulunkulu. Hey bazalwane, inzima indaba yokuphoqa uNkulunkulu. Asikwazi ukumphoqa. Uma into engayenzi akayenzi. Futhi uNkulunkulu uyinono ngendlela yokuthi akawubanga umsindo. Uyathula nje. Uma esethule awukwazi ukuthi inkosi yenza umphoqe, cha. Indlela omphoqa ngayo ukwenza kahle. Uma uzothula bese wenza kahle, uzithobe, ubufune ubuso bakhe, yilapho ephenduka khona. Enze the opposite. Umethanda. Phela sifundisiwe nanokuthi uNkulunkulu unentando bazalwane. Unayo intando yakhe. Inkosi uJesu isifundisa ukukhuleka. Ithe intando yakho mayenziwe emhlabeni njengalokhu yenziwe ezulwini. Uma kuyintando kaNkulunkulu ukuthi sizipende, ngiyalinganisa bazalwane. Kusho ukuthi ney'ngelosi ziyazipenda. Sisho njalo bazalwane. Ake siqapheleni, kunezinto eziyize ezizosilahlekisa. Esingeke sigule uma siziyeka. Esingeke silahlekelwe yilutho uma siziyeka. Kodwa sihlukane lithi izwi likaNkulunkulu. Nidede kukho konke okubonakala kukubi. KuNkulunkulu especially, ngoba uNkulunkulu unentando. Uma inentando yile afuna ukuthi yenziwe. Uma ifuna ukuthi yenziwe, akagcini ngokufuna ukuthi yenziwe emhlabeni kuphela. Nalabo abamkhonzayo usuku nosuku, bephambi kwesihlalo sakhe sobukhosi, bayayenza intando yakhe. Bazalwane, asingaphikisani. uNkulunkulu uthi asingaphikisani. Umpostoli uPawulu uthi asinakho lo umkhuba wokuphikisana. Umkhuba wokuqophisana nje nokuphoqa asinawo. Asingabi nawo nathi bazalwane. Kodwa asimkhonze uNkulunkulu ngenxa yothando lwakhe nomsa wakhe. Siwufune lo musa wakhe ngendlela yokuthi thina senze kahle ngokuhlala ezwini lakhe, senze intando yakhe. Bazalwane, sekukuningi engikushilo. Ngiyamkholwa uNkulunkulu wethu othembekile uzosenzela okuhle.
Sengathi Nkosi yomusa inganibusisa. uJesu Kristu uyinkosi, idwala lethu. uJesu Kristu uyinkosi. Asikhuleke Baba, siyabonga. Izwi lakho liyamangalisa, izwi lakho liyasithobisa, izwi lakho lisivula amehlo. Ushilo Nkosi ezwini lakho ukuthi izwi lakho libukhali kuney'nkemba zonke ey'sika nhlangothi zombili. Ngiyathanda-ke mase lehlukanisa izizindlo nemicabango. uNkulunkulu wethu othembekile, senzele umusa ngoba uthe uyamenzela othanda ukumenzela. Sengathi singafumana umusa emehlweni akho nakuzo lezi iy'nsuku. Siyabonga Nkosi, usuhambe nathi kwaze kwala. Siyawubona umusa wakho, siyasibona isihawu sakho, siyasibona isihe sakho ey'mpilweni zethu. Sikunikeza udumo. Sengathi yilowo nalowo, nanoma usenkingeni engakanani ngokwezwe, ungamenzela lo musa azibone Nkosi ukuthi ufumene nomusa kuwe. Hambela-ke Nkosi abashiwe izihlobo, abagulayo, abacindezelekile ngey'ndlela ey'thize, kungaba semphefumulweni, kungaba sekuhlaleni. Uhambele nakulabo Nkosi abakude namakhaya ngey'zathu ey'hlukahlukene. Abanye bakude ney'hlobo zabo ngenxa yey'ngxabano zemndeni. Abanye bakude ney'hlobo zabo ngenxa yokushiywa ngabazali, balahlwa abazihlobo. Abanye bakude nemndeni ngenxa yemisebenzi. Baba wethu ongcwele, wena ukhona ey'ndaweni zonke, ukhona nangey'khathi zonke. Khona asebephelelwa ithemba. Nkulunkulu wethu, sekusele nje oyedwa ozoma phambi kwakho athi qhubekele ekujuleni. Nkulunkulu wethu uthembekile, uma bengaqhubekela ekujuleni bazobamba. Siyabonga Somhlekazi, sikunikeza udumo olukufanele nezibongo singezakho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga-ke bazalwane, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangalolu suku. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke. Siyamkholwa-ke uzosithwala kuzo zonke izimo esibhekene nazo indlela yonke. uJesu Kristu uyinkosi. Nibe nempelasonto enhle-ke bazalwane. Simkhonze uNkulunkulu kube ngathi asiphili, isikhathi siseduze, siphelile, sifushane kakhulu. Ngike ngafunda indaba lapha kuNehemiya, kukhulunywa ngokuvuswa kogange. Sekuyiso lesi sikhathi bazalwane ukuthi asilibiyele iJerusalema eliyimphefumulo yethu, sivuse ugange. Izitha sibhekile, lithi izwi likaNkulunkulu, izitha zethu ziyalazi idwala lethu ngoba lifani nedwala labo. Asihambeni maqhawe siye phambili. Inkosi siseduze. uJesu Kristu inkosi. Amen.